Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje sizofunda futhi ngama-subtracting mixed numbers. Kepha namhlanje sizoyenza lento abayibiza ama-solving word problems. Kusho ukuthi sixazulula inkulumo ebekiwe. Kuthiwa kunentombazana ezimantombazana amabili, uLouise noShelly. uLouise noShelly bafuna ukuthola ukuthi bashiyana ngeminyaka engakanani. uLouise okuthiwa uShelly uneminyaka ewu-15 1/12 years. uLouise yena uneminyaka ewu-17 ewu-7 ngiyaxolisa ewu-7 7/12. Kuthiwa sithole-ke ukuthi iminyaka yalaba bobabili ihlukene ngeminyaka engakanani na. Maqeda sibhale impendulo yethu ibe yi-mixed number eyodwa. Sizothatha u-15 1/2 sisuse kuye u-7 7/12. Angifuna sikwenze-ke ngoba masingathi siyibhala ngendlela sisebenzisa ama-mixed number kanje, ngafuna sibhale sibalo eside esikhulu esizofuna siboleke into engapheli. Kepha into esizoyenza sizobhala ngendlela ye-improper fraction. Yiyo improper fraction ezokwenza ukuthi kube lula ukuthi sixazulule inkinga yethu esibhekane nayo namhlanje. Masibhala improper fraction, u2 wethu uzohlala enjalo, ayi-denominator yethu sothi u-15 umphinda ka-2 umplus no-1 sizothola u-15. niyazi uma umphinda ka-2 u-30, uphinde umhlanganise no-1 noma ufake u-1 ngaphezulu uzothola u-31. Sizoya ngale ku-fraction yethu, ngizoshintsha nje umbala. Ku-fraction yethu isibalo sethu mixed number yethu enye yaka-7 7/12. Sizothi-ke u-12 uhlala ayi-denominator yethu. Uma uphinda u-7 ka-12 ngizonika nje isikhathi nibale ngama-calculator wenu. Cabanga nje ukuthi uthola bani. Uma uphinda u-7 no-12 uzothola umplus no-7 ngaphezulu uzothola u-91. u-91 omtholayo laphaya. Sasezikukanje-ke ama-improper fractions lawa lapho i-numerator inkulu kune-denominator. Kuzomele sikwenze ukuqhubeka, kuzomele sishintshe ama-denominator wethu lawayana afane abe yinto enye. Sofuna lento esihlale sisho i-least common multiple, noma inamba oyisebenzise othi uma uziphindaphinda zihlangane noma zifane ngayo. Le nombolo lezi uma uzibhekile zihlangana ngo-12. Kusho ukuthi u2 wethu ngale-ke akushintshanga, kuhlezi kunjalo ngoba u12 uphindeke ka1. Kepha u2 laphayana ukuze abe u12 uphindeke ka6, sometimes ka6. Yebo, sometimes ka6 sizo-times u31 ka6. Mawungathi uyabala 2 4 6 8 10 12 iphindeke ka6. So times akhe u31 simphinde ka6. Ngingathatha ama-calculator wenu nibale ukuthi u31 uma umphinda ka6 ungakanani. Sithola u-186. Yiyo inombolo esitholayo. Mase siqhubeka futhi sizothatha u12 wethu simbhala njengoba enjalo. Sizothi u186 sisuse kuye u91. 136 sisuse kuye u91. Sizobala-ke qhafaza. Ngizonika futhi isikhathi, balani ngama-calculator wenu ukuthi sithola bani. Sithola u95. ilula ngiyacabanga uma umfundi we-maths angeke zikusokolise kakhulu leya, nangekhanda ungazibalela ngayo.
nayo ke manje improper fraction esesinayo. Sesifuna ukuyishintsha, ukhumbule kuthiwe simplify, siyenze ibe lula, ibe yi-mixed number noma inumber yethu exubene lapho kune number enkulu, i-whole number khona. Sizothi ke u-12 ungena kangakanani ku-95? 12 ungena kangakanani ku-95? So yenza indlela esihlale senza ngayo kudala, ungena ku-7 mara kodwa ngizonibonisa ukuthi siyenze kanjani. Siyenza ngale ndlela esihlale siyenza ngayo. So 12 ungena kangaki ku-95? Mawubala laphayana uzothola ukuthi ungena kawu-7. Sithi u7 u12 sometimes kawu7 sizothola inumber engango-84, sithola u84. Maqeda sithi ke manje u95 ususa u84, uzothi u5 ususa u4 kusala ubani? U5 ususa u4 kusala u1, uthi u8 ususa u9, u8 umsusa ku9 uzosithola futhi u1, sisala ngobani manje? Ngo11 wethu laphayana. Manje ke inumber yethu noma i-mixed number yethu iwu711 over 12. Kufana nokuthi uShirley noLouisa bashiyana ngeminyaka engango-711 over 12. Iyo iminyaka abashiyana ngayo labo sisi.